liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela Sidima yaseMampondo kwaba mkhulu phakade ami. Wayehamba uShembe kulo lonke izwe lakwaZulu ehambe bashayela yona imithetho lena ayeyithathe kuye uNkulunkulu. Njengoba inhloso yakhe enkulu kwakuyiko phela ukuthi akhiphe abantu ekwedukeni ababuyisele kuwo umthetho kaNkulunkulu, ekudukeni kwazo izimishini ezayifike nabo abelungu nakuwo ukuduka kwabantu ababehlala emasikweni bethi ngamasiko. Kodwa uShembe wayebatshela ukuthi bantabami, akusewona amasiko ayawakuphila ngawo obabamkhulu benu lawa, kodwa impilo yohlelo oluthile labazimzimu nobuthakathi. Njengoba uShembe wafica phela bona abantu befuye zona izinja namakati emakhaya, wafika wabashumayeza ngako ukuthi uyekeni lokhu bantabami nikwenzayo. Izilwane zasendle lezi akuzona izilwane zokuthi uzifuye ekhaya lakho. uNkulunkulu lezi zilwane wazidalela ukuba zihlale ehlathini. Asazi ukuthi ubani yena lona wayefike nabo ukufuywa kwezinja nokuthi zisetshenziswe phela ekuzingeleni. Kodwa umlando usitshela ukuthi kwakungamanye amasiko amazimzimu, ngoba phela iwona lawa ekhonze ukuzingela. Nakhona ngesikhathi efika kulo izwe laseMzingazi wayesebashumayezile kakhulu abantu ngako lokhu kufuywa kwalezi zilwane. Abantu bonke bavumelana naye uShembe ngalesi sikhathi sebemukele inkolo yabo kuNazaretha emveni kokuba esebenzele zona izimanga babona ukuthi uvela ezulwini. Kweminye imizi kwakuthi indoda mayisiyenelisekile ngaye uShembe ukuthi impela uvela ezulwini, njengoba wayekade benzele izimanga ngalesiya sikhathi ethatha isihlahla ngalo izwi wasijikijela le ehlathini lapho phela sasikade sivala umgwaqo wokuhamba. Ngesikhathi ehamba nawo amaNazaretha kuyo indawo yaseMzingazi, lapho izinsizwa ayehamba nazo ezaseyifuna ukusididika ngezandla lesi sihlahla, uShembe wabatshela ukuthi bantabami, siyekeni lesi sihlahla somdoni. Ikhona indlela yasemandulo yobabamkhulu benu okwakwenziwa ngayo uma umsebenzi usinda kakhulu. Yilapho asho khona isaga sasezulwini lapho athi, yize umoya. uJehova uNkulunkulu usinqobele izitha zethu waziqeda nya. Sasuka njengephepha isihlahla somdoni esasiwile sivale indlela sayothi khahla laphayana ezihlahleni. Yilapho-ke abantu baseMzingazi abakhetha khona inkosi. Nayo indoda yakwaCele eyakhetha inkosi yabe isitshela wonke umndeni wayo ukuthi oyinzalo yami wonke kuyomele akhethe inkosi emaNazaretha uShembe. Ngesikhathi sakuqala abantu babebahlonipha kakhulu abazali babo, izwi lomzali lalingaphikiswa. Impela bomndeni wale ndoda yakaCele benza njalo. Le ndoda yakwaCele yabe isibaluleka abantwana babo ney'nsizwa zayo ukuba izinja kazisadingeki njengoba sebekhethe inkosi yamaNazaretha uShembe. Futhi uShembe uselulekile bantabami ukuthi izinja zingabe safuywa. Uma esebuya futhi lapha kufanele lezi zinja zibe zingasekho. Inkosana yakhona kwaCele yathi ukubambezela mbijana ngoba phela yayikuthanda kakhulu ukuzingela, futhi engazi ukuthi lezi zinja uzozithatha azise kuphi. Kwahamba isikhathi yazwakala imvunge yokuthi uShembe usebude buduze nakhona endaweni yaseMadlanzini. Uma esuka khona uza khona lapha eMzingazi. Watatazela isigodi sonke phela esasisafuye izinja bengasazi ukuthi lezi zinja bazozishonisa ngaphi. Le nkosana yakhona kwaCele yilapho yaqhamuka khona necebo lokuthi lezi zinja ukuze uShembe angazifici zisekhona kulo muzi ayivele izibulale zonke lezi zinja. Wabe sezibulala izinja wazingcwaba. Ngangempela waze wafika uShembe emva kwey'nsukwana. Wabe sememezela amaNazaretha ukuthi akuyombiwa esizibeni lapho okuzobhabhadiswa khona abantu asebekhethe inkosi. Baphuma ngobuningi babo abantu kuyombiwa phela esizibeni.
Lesi siziba phela sase sagqibeka kudala ngazo izikhukhula, sekuyisihoshana nje esincane. Ingakho uShembe wathi akumbiwe khona lapho kuze kuzonela kahle abantu abazobhabhadiswa. Nangempela savuleka impela isiziba lesi. Bathi besaqhubeka nabo ukusebenza abantu, wabe seyabamisa uShembe wathi, bantu abami, wozani lapha. Baphuma abantu esizibeni beza kuye uShembe. Wabe sebadonsa abantu uShembe ukuthi ake siye kuleli yaqhuma, kunento ekhona kuleli yaqhuma. Bamlandela abantu bengazi ukuthi ukhuluma ngani. Wahamba waze wafika ngasesiweni esasikude kuduze nalo iqhuma. Wafike wama lapho wasebabuza ukuthi, bantu abami, aniboni lutho lapha? Banikina amakhanda abantu. Ilapho wabe sebatshela ukuthi kukhona into egqitshwe la. Banini lapha? Bahamba abantu kwavela umdlwane osunezinsukwana ugqitshiwe, okusho ukuthi wawugqitshwe omunye wabantu nabo ababebalekela ukuthi uma kufika uShembe ebathola besafuye izinja hleze bebe necala. Bamangala kakhulu abantu ababekhona lapho. Nayo indodakazi kaCele eyayisiganile eyayifike ngakho kuvakasha ekhaya kubo yafica lesi sibhanga. Njengoba yayisonta khona eluthela, yashiya phansi alandela uShembe. Wababhabhadisa uShembe abantu kuso lesi siziba ayesesimbile nabantu besigodi. Waqhubeka ehamba enza zona ayedume ngazo, waze wayofika kweminye futhi imizi yakwaCele lapho ayekade enze khona izimanga kwindodakazi yakhona eyayigula kakhulu. Ayesindisa ngako ukuthi ayithandazele. Kwaphuma izinyoka ezimbili ezaziyilumbu labo abathakathi. Nakuwo lo mndeni wawusukhethe yona inkosi enkulu esiphakameni. Kwakubajabulisile ukuthi uShembe ubasindisele ingane, kodwa kwakubuhlungu kwakuyiko ukuthi nabo babefuye zona izinja. Lezi zinja babezisebenzisela kona phela ukuzingela ukuze bethole inyama yenyamazana. Nabo ngesikhathi bezwa ukuthi uShembe uyeza kulo lelizwe lasemzingazi, kwabaphoqa ukuthi lezi zinja bazichithe ngokushesha noma bazibulale. Ilapho kwasuka khona isililo emzini wakhona kwaCele. Umfana wakhona ekhala izinyembezi ngenja yakhe ayeyikhonze kakhulu, eyayiwuchwepheshe ekuzingeleni, ikwazi ukubamba ezinyamazane, ibambe imbabala noma zibe mbili noma zibe ntathu ngosuku. Lenja yakwaCele yayisimanga kakhulu futhi ibondla phela ngenyama. Kwaphoqa ukuthi leyo nja ibulawe. uShembe waqhubeka nalo uhambo lwakhe, wacela wona amaNazaretha ukuba kamphelezele ezweni lakwaMbonambi eyobona phela inkosi uManqamo Mbonambi. Bathi besahamba endleleni waphinde wenza kona adume ngakho, wathi, bantu abami, ake nime kancane, kukhona into ekhalayo. Ake nichezuke endleleni bheke ukuthi yini leyo. Babheka yonke indawo bangabona lutho. Ilapho uShembe abesebachazela ukuthi kunendawana ebukeka sengathi khona umuntu obekade emba, ake nibheke ngalapho. Bayithola leyo ndawo base beyahamba. Uma bemba leyo ndawo bathola inja encane eyayigqitshiwe khona lapho ingakafi ngokupheleleyo. Ilapho uShembe wabesethi, ithatheni leyo nja abantu abami, niyoyifuya iyoba yinja yabo. Bayithatha bayifuya leyo nja, kwaze kwafika isikhathi lapho bayithatha sebeyisa emzini kaShembe osegingindlovu okuthiwa kuseJudiya. Yafike yahlala khona lapho, yaba nendlu yayo kanye nomsizi wayo owayinakekela, eyiphekela ukudla, iphakelwa njengomuntu. uShembe wayiqamba igama leyo nja wathi uMgodini, ngoba yatholakala emgodini. Le nja yayinesiphiwo sokuthi uma ungenile kulo muzi kaNkulunkulu unesono esithile, yayivele ikhothe inyanga, okwachaza ukuthi wawudinga ukuhlandululwa, wawusukhishelwa ngaphandle ithempeli ukuba uyohlambuluka, uyovuma izono. Kodwa uma unebhadi, unesono esikhulu osenzile ngababomu
yayokuhlala ngezimo, bese kubonakala ukuthi inkulu indaba lapha kuwe. Ilapho kwaba yisiqalo khona sokuthi amaNazaretha angazifuyi izinja namakati, kodwa yena uShembe wayifuyile inja. Into phela yayenza ukuthi uShembe abanqabele amaNazaretha ukufuya izinja kwakuyiko ukuthi ngaleso sikhathi abantu abamnyama babesosizini kakhulu, behluleka ngisho ukuzondla bona uqobo. Lezi zilwane ababezifuya babezihluphekisa kakhulu, behluleka ukuzondla, bezibopha ngentambo, bezibophela ezihlahleni kodwa ukudla kungekho. Ziphinde zidle wona amaqanda ezinkukhu, bezishaye kabuhlungu, bephinde bezibulale kabuhlungu. Ezinye bezijezisa ngokuthi ziyeke ukudla amaqanda, ngokuthi bepheke iqanda lize lishise kakhulu, bese beyikhamisisa inja belifake emlonini, iyosha inja ishe nolimi kabuhlungu, beziphihliza ngazo izagila. Ilapho uShembe wafika wazilamulela ngokuthi abayeke abantu ukuzifuya lezi zilwane, ngoba izinja phela namakati zazikhala kakhulu, zithandaza kuye uNkulunkulu ukuthi saze sahlupheka, siboshwe ngabantu. uNkulunkulu wayiphendula ngalo usizi ukuthi ligcine lihaqe yena lo muntu ofuye lezi zinja, njengoba kuyo yonke imizi okwakufuye izinja kwakuba nosizi olukhulu nenhlupheko enkulu. Ngenqubekela phambili yalo ikhaya yayingabe bikho ngenxa yaso isiqalekiso esilethwa yinja, kanye nazo izingane zakhona zazizalela emakhaya imishado ingaphumi. Nazo izinsizwa zakhona lezi zazizingela ngazo izinja zazingaganwa. Kwakuba kancane ukuthi kutholakale iphisi liganiwe. Esinye sezizathu kwakuyikho phela ukuthi isilwane sasendle lesi usithumbele emzini wakho, asisakwazi ukuqhubeka nempilo yaso yasehlathini, nokuthi phela inja lena iwukudla kwezinye izilwane khona ehlathini, njengazo izinhlwathi nazo izingwenya. Ngalesi sikhathi usuyigcine ekhaya uthi inhlwathi nengwenya idlane. Ilapho sekuphambana khona uhlelo lukaNkulunkulu lolu phela okuthiwa i-ecosystem, njengoba nayo inja ehlathini isuke idla amagundane akhona ehlathini. Lawo magundane awasadliwa phela inja, ayanda agcine segijimele azazofika emzini yabantu. Kanye nawo la makati owafuye ekhaya adingakala ehlathini ukuba ayoba ukudla kwezinye izilwane, nawo futhi aphinde anciphise isibalo samagundane. Esinye isizathu kwakuba yiko ukuthi inja inamanye amehlo omoya, njengoba iyisilwane sasendle. Uma uyifuyile iyakwazi ukubona imimoya emihle, imimoya emibi. Noma kufika bona obabamkhulu bakho iyabakhonkotha ibaxoshe, noma kufika ingelosi iyakhonkotha ixoshe, kodwa umoya omubi iyahluleka ukuxosha, igcina ngako ukukhonkotha kuphela, njengoba naye umthakathi egcina esebenzisa yona inja lena ukuze azuze wena, ngoba phela inja isuke iyingxenye yomndeni wakho, idla lokhu kudla nani enikudlayo. Uma umthakathi esethole inja yakho, kufana nokuthi usethole ilunga lomndeni, ube sebamba yona idlise imithi yakhe ukuze phela abhubhise nina, ngoba uselitholile ilunga lomndeni elilodwa. Ayithathe inja ayibhile ngayo imithi yakhe, iphenduke inja ibe uye umthakathi wekhaya, imbe igqibe amabhodlela nemithi yakhe umthakathi lona, ngoba phela useyayithumela khona lapha ekhaya. Kwakuye ezinye zazo izizathu ezenza ukuthi uShembe athi maNazaretha ngingasifuyi lesi silwane. Phela inja lena yayubanga nomoya obufebe khona ekhaya, njengoba injakazi kuyiyona esuke imeme onke lamachalaha asuke esegcwele ekhaya ezophinga, exabana elwa odwa ebanga lenja yesifazane.
Umkhuba wayo lenja yesifazane ihamba iya emngceleni walo ikhaya, ilizungeze lonke ihamba ichama khona lapho, yenzela ukuthi izinja ezidlula ngendlela zazi ukuthi kulomuzi okude buduze ikhona intombi yazo azofika ngosuku lokuphinga zizoyiphinga. Izungeza wonke umngcele iyoshaya phansi ngasemasimini, ihamba imema onke lamadoda azogcwala lo muzi. Ijatshuliswa yiko ukubangwa izibone phela iyiqhawe lentombi efunwa yiwo wonke umuntu. Uma eselwa lamadoda ijabula kakhulu ukuthi bayalwa babangamina ngoba ngimuhle. Umoya wayo-ke inja lo ogcina usuwele kuwo amadodakazi alomuzi ukuthi aqhathe abafana begwazane, abanye badubulane ngoba intombi yakulomuzi ayinqeni ukuthi ifike iqome zona izigebengu ezizolokhu zifika kulomuzi zizoyifuna ziphinde zixabane zodwa zigwazane. Uma isibona ukuthi lezi zigebengu seziyixakile kakhulu, iba isihamba isiyoqoma iphoyisa ukuze lezi zigebengu zibe novalo bese ziyaqhela kancane kancane kuyo. Imikhuba emibi, imikhuba yenja ebanga umkhokha wakhona ekhaya ukuthi udlulele kubantu. Ngokuhamba kwesikhathi, uma isinyelezele lenja inyelezela abadlwane abahlukahlukene njengoba bekade iphingwa izinja ezehlukahlukene. Ziyafika futhi lezi zinja ngokunyenya ebusuku zizobona phela abadlwane bazo ukuthi ngabe abami baphumile bangaki uma bekhona, bese ijabula kakhulu inja. Iyaguqa lapho ikumgedlela zula amafutha omkhovu into ngesiwaphathe ami.